Amen. Ngiyababingelela abangcwele ngezigaba zonke ngaphansi kwelikhulu igama loNyazi. Amen. Nami ngiyalikhetha uNyazi lezulu. Ngizocela nje ungiphe incwadi uJoshua 24:24. Ngenzela ukuthi konke osekukhulunyiwe namhlanje kufaka isitembu. Amen. Kosi sikelelu baba Salibambe kancane angisazethulanga umfana wakambili lo eintabeni zasemvumbulo ngikhuleleke eMlazi emncaneni bami noma ekhaya ke bedabuka khona ngala koMawuleni kodwa ke manje ekhaya kusemvumbulo. Amen. Ngicela uyifunde la. Abantu bathi kuJoshua uJehova uNkulunkulu wethu uJehova ke uNkulunkulu wethu uNyazi sizokumkhonza silalele izwi lakhe. uJoshua wayesenza isivumelwano nabantu ngalolo suku ngaphambi ke kokuthi kwenziwe lesivumelwano. Ngicela ukubuza uNyazi uNkulunkulu wethu solilalela izwi lakhe. Amen. Siyavuma sonke. Amen. Ngicela umuntu ola njengamanje athi mephuma delete WhatsApp. Ngoba sivume thina sathi solilalela uNyazi uNkulunkulu wethu izwi lakhe. Ngoba uMushembe esethenda akayifuni akaphinda jike athi uyayithanda. Amen. Njoba sithe solilalela izwi lakhe ake singayenzi into ngenkani. Oyibambe kancane Mkhize khona into evukayo. Ngibizwa umshumali ukhuzwayo ngoApril last year. Uyangifonela ngisuke igama lakhe. Uthi kunenkonzo njengoba bekuse lockdown. Kiyosathathwa kambambo ngase ngikhuphuka. Uma ngifika iyasha inkonzo iyasha kwakhona nensizwa komtuba nje kumixiwe zakondwedwe kwakuhlangene. Gwela uZulu kuhlangene ngikuthe. Yasuka yeza ngase ngujombisa umbhobho ngawunika ubaba wela uTembe waseMlazi kayo. Wathi mesuka uMutembe uthi Manazarethu Shembe uNkulunkulu sathi amen. Wathi uNkulunkulu Shembe sathi amen. Wathi pho uma esethe akayifuni niyenzelani ngenkani. Wathi umuntu ono WhatsApp la ayeke namhlanje uShembe uNkulunkulu. Ono Facebook ayeke namhlanje. WhatsApp ngangudelete ngo2018 ngisahlala eNtabazo. Ngibone iclip yoNyazi ngikade ngingephe enkosini inkosi la ibambe khona inkonzo ithi uma ningalaleli mina niyolalela bani. Ngoba ngasho ngathi WhatsApp anufuni angufuni no Facebook nibelani nawo ngenkani. Ngawudelete. Ngithemba ngifike igama lakhe ngathola omunye usisi wangifaka lenye business wathi uyadingeka ngawubuyisa. Ngalela ngubabuTembe ekhuluma kwakunama payments kwakufanele kwasekungena ama message ifanele ngiconfirm kulelo business bese lo bengifakela imali bese bona ngisiza wena
kodwa ubona unenhlanhla. Ngoba njengoba sila khona umuntu onenhlanhla ozophuma lalele bese yenza khona onebhadi kodwa. Ngoba njengoba sila sinabantwana bethu. Abanye abantwana bethu basaphila, abanye sebafa. Ngoba uShembe ukhuluma into uyenze ngenkani awubona lapho ukuthi umntwana wakho usaphila. Uma ezothi uShembe akayifuni into ube novalo bese uyayiyeka. Wathi uTembe esuka namhlanje yeke ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba uqamba amanga. uNkulunkulu umsaba ngaphezulu kwayise. Uma esethe akayifuni uShembe into ubelana nawo ngenkani. Yimbike lento ngoba izipromote ngisho na abantu abasikhola abangaphambili bathi ayinankinga. Ayibe khona. Uma umuntu okuholayo omdala kunawo ngaphambi kwakho kufanele ulalele yena, kube uyena ophikisa izwi kaNkulunkulu. Uthi uniholelaphi? Ikephi la ethi yangikhona uma ethi uShembe into akayifuni. Usuka umuntu obeka uShembe phambi kwakho athi hayi WhatsApp awunankinga. Uthi niyaphi nalowo muntu? Ngaphuma ngathi ngizowudelete idemoni likhulu bangcwele. Ngasuka eThekwini ngakhohlwa ukuthi ngithe ngizowudelete. Laphela isonto. Ngabamba inkonzo endlini. Ngafonela umkhungo kaNositha wathi awuphuthume la. Ngasuka. Uthi mbili konke ngifuna ukuxoxela yona. Engithe ngilele mfowethu ngibona into esabekayo. Uthi ngibone suulayini. Abanye sikusemaphejini athile senza izinto ezinkulu ebuhleni nabo ku Facebook. Uthi amanye amantombazane uthi ngikwi ladies house ngangena ngopotsho. Ngiyawabona lamantombazana kuleli page. Uthi sibambula yini mangimbuzo ngaphambili ukuthi kiwapi uthi nayakazi. Kodwa kuyahanja. Uthi sahamba. Uthi ngaqala ngezokushintsha manje ukuthi sekuyashisa manje. Uthi wathi ngaphambi kwami ngambona ekhala kathele emgodini ovutha umlilo ongakanani. Uthi kwathi kufanele mase kuyimina uthi ngathi awuShembe ngicela ungikhumbule. Uthi la ngibamba uNyazi lathi abantu abano Facebook no WhatsApp lenkani bezana. Ngathi imkhungo angicela ukudelete manje. Okusho uzoshayelela isipikile esishayelelo eThekwini uyaqinisekisa ngawudelete ngawugcina ngalelo langa. Amen. Nawe mawunawo izwa lenkulumo nenhlanhla. Phuma kuona. Kufana nalezi ihlabelelo ezingavumelekile la esontweni. Besikwinabathu emgababa esibayeni iThempeli ngonyaka odlule. Kwafika umyalezo ukuthi kuthunyeliwe ebuhleni yayifunda umyalezo uthi lezi ihlabelelo azifuneki phakathi eThempelini. Kwathiwa zu242 ihlabelelo esinazo. Azikho yini ongasikhetha ukuthi bakushaya uthando uhlabelele sona. Kunokuthi uthathe isihlabelo sala uShembe sithathe khona ngaphandle wasiletha ngoba kukhombisa ukuthi wena usakhumbula ngaphandle mawusahlabela ingoma zabo la. Yazi nedala uhlabelela ingoma zangaphandle sola. Ingoba inkonzo kamahlukana ndlela uyenzanga. Shumayela lezi zinto. Shumayela ke lezi zinto. Usole nokusola. Usole nokusola. Angabibikho zokudelela. Kusho incwadi. Uma ungayenzanga inkonzo kamahlukana ndlela sizothi sesila ukhumbula imithi yakho ngoba uvalelisanga empilweni yakho yokuqala. Sothi sila uthwala ihawu ntambama uhamba nezinsizwa ziyala ziyakhona ngoba uvalelisanga empilweni yakho yokuqala. Sizothi sesila amakukhala isigubhu seZayoni uphinde ukhumbule ngoba uzange uvalelise. Ngithe ngisekwandeni ngikhuluma inkonzo kamahlukana ndlela ngeke ngiyiqede ngoba isikhathi asikho. Mase ngifike ekhaya uthi uma mntanami uyithatha lento. Ngiyamtshela ukuthi hayi ma thina siyahamba kakhulu. Siyafundiswa na amanye amathempeli ukuhlala eThempelini elilodwa ukwenza wazi ukuthi lento oyibona la iyona kakhulu obuye uvakasha ufunde nezinye izinto. Uthi uyazi mntanami mina makukhala isigubhu seZayoni sisayithola indawo ingoba ngivalelisanga. Inkonzo amahlukana ndlela iyenziwe uma uyiNazaretha ukuze ungathi usula ukukhumbula ukugaya utshwala. UsuyiNazaretha ukhumbula ukugaya usula. Ngoba uzange uvalelise. Ngicela uyiqhube emkhize leyo ncwadi ungiqedelele uJoshua sizwe sivumelwana. uJoshua wayesenza isivumelwano nabantu ngalolo suku. Njengoba ke silapha senza isivumelwano noNyazi lezulu.
wabamisela isimiso nomthetho wayemisa wesimiso nomthetho uJoshua wayesethi uJoshua waloba lawo mazwi encwadini yomthetho kaNkuluNkulu wathatha itshe elikhulu nali itshe phambi komshumayeli walimisa lapho wayelimisa phansi kwe-Antioki elingasendlini engcwele kaJehova njengoba silapha sisendlini engcwele amen nali itshe phambi komshumayeli ngicela uzwe ukuthi letshe lizokwenzana wayesethi uJoshua kubo bonke abantu wayesethi kubo bonke abantu bhekani lelitshe bhekani letshe yokuba ngufakazi ngamhlazane niphika ukuthi kwaye kwafika abantu bakhuluma la kwazi wakhuluma ngoFacebook noWhatsApp omunye waba nawo wazi wafunawo letshe liyoba ufakazi lithi wakhulu ngokuba lizwi lonke amazwi uShembe letshe lizwile uthi lizwile wonke amazwi liyokhuluma naye amazwi kaJehova akhulumayo kithi inkosi kubusisa amen ekhaya ubaba akawuhambanga umhlangano ka2020 ohanjwa phansi weKenani nowakulonyaka akawuhambanga waphindwa wangabikho kuJuly uphumile nomhlangano ka2020 wajika endleleni ngoba waphahlazeka umlenze engazi ushawa yini mayiselele ekhaya bafika bamphethe bathi wendoda uyacabanga kahle wena yini ayifuna uNkulunkulu la ekhaya kuzalisiwe kwangagezwa musu kwangahlawuli ufunani phambi kaNkulunkulu koniwe emzini wakhe akuyena wona emzini womuntu koniwe emzini wakhe kodwa kuthiwa kufuneka ephambi kaShembe kodwa mina ngingena imgidi yonke ngizalisile emzini yabantu kodwa ubaba koniwe emzini wakhe kuthiwa kufuneka ephambi kaNkulunkulu koze kugeza umuzi bahlawule labantu uyobusufanele ukuya phambi kaNkulunkulu uma kula kuukuthi imgidi kaShembe uyigida yonke kodwa namacala emzini abantu umi kanjani indaba yakho noShembe nakulonyaka uthe uyazama ukuphoqa abamphindi ngasuka ngazama ukuthi kube mina olungisa leyo nto ngifonele khona le koSwazini la udadewethu azaliswa khona ngayichaza indaba uthi lento inzima kakhulu ubaba isamvumeli nokuthi ayiphambi kaNkulunkulu ngoba kuzalisiwe la ekhaya ngibuza ukuthi makuwena kozalisa emzini womuntu unecala emzini womuntu ufanele yini ukusukuma uphatha umbhobho ethempelini ngona ukuhlangana nabangcwele kukufanele yini emgidini ke kaNkulunkulu ebuhleni mhlawumbe uphatha ngisho impempe kukufanele yini ake uphume uziseshe insizwa yakithi ngoba khona isikhathi esiyofika uma usulela ubheke phezulu usufuna amafruthi ukuletha amahe uphuze yonke into ngibuza ukuthi ke leso sikhathi uma uyeka manje uyilungisa manje lonto kuyokwenzakalana ngoba ishaya ubaba kuzaliswe kwakhe akayanga emhlanganweni kusuka ngo2020 wena mangabe ungena imgidi kaNkulunkulu ukufanele yini Inkonzo uyifuna uthi uShembe njengoba silapha siletha abantwana bethu ithi insizwa uma uzigcina imiso zikaShembe lo mntwana uba isidempunga sensizwa uthi kwinkosazane umuza njalo phambi kaNkulunkulu uyigcina izinto zikaShembe uthi uba isishuqulu sentombi ithi soba khuluphale sithi ngimama ithi lo mntwana mangabe uhambo 14 uhambo lesine ithi uba isitetelegu senkosikazi ithi kodwa maningazenzi lezinto bayazaca balami ayengikhuthaza omama sengihlala phansi lapha ethempelini ethu insabalele emlazi la ngikhulele khona kwaba nomame owake walova isefungo izinyanga zesithupha wayesebuya wawubamba ngenyanga yesikhombisa kwamnandi kanje uthi mayiselele iyafika inyanga yezulu ithi mntanami uhambile u14 wawuvulwa uvala uthi baba ithi bekumnandi uthi baba
Ethi uyile kotshela umkhokheli ukuthi uphumaphi. Bakhokheli bayeza nje omama makade inyamalele uzomtshela ukuthi baphumaphi. Mabeza banenhlanhla. Ithi inkosi kuyena lalela ke mntanami wena unenhlanhla. Njoba ngizokutshela lento. Ithi umuntu uma wanyamalala ngisho noma ngabe munye u14 wangeza. Ithi ingilosi mayisiqoqa iminikelo yakhe, ithi owakhe yawutshinga. Ithi vuka manje uhambe kumkhokheli. Umkhokheli wayekhona sosikhathi kwako ulowegana ubaba umthetho lo wawelela ngani uMangidi. Wawela washona la wafika lichaza lo daba. Wathi umkhokheli kufika inkosi yathi mina nginenhlanhla. Nginecala ngoba angizanga uthi mangase ngingezi namhlanje ingilosi izoyithatha iminikelo wami izowutshinga. Ngoba zuzisithupha inyanga ngingekho. Ithe inkosi ngisho noma ngabe iyodwa inyanga uma ngazange ngeze ukuzokutshela ngivelaphi uthi ingilosi iyayithatha umnikelo wami utshinga. Wafika wamtshela umkhokheli wayesekhipha isibusiso. Ithi inkosi kuyena lalela-ke mawufika futhi ku14 ofika umbingelele ubeka isikhwama sakho lapho bese uyobingelela umkhokheli utshele namanye amakhosikazi. Akukhulunywa ngo14 kuphela no23 no25 kuwumthetho lo. Amen. Uma ulova inyanga eyodwa hamba umtshele umkhokheli ukuthi uphumaphi. Ukuze ingilosi mayisiqoqa iminikelo ingawutshinga umnikelo wakho. Uma ku23 hamba kumshumayela umthetho uphumaphi. Njoba kade ungekho ukuze ingelosi mayisithatha iminikelo ingawutshingo wakho. Noma ku25 iya kumphathi wamakhosazana. Ufika umtshela ukuthi mphathi ngiphume endaweni ukuthi njoba kade ngingekho. Ukuze ingelosi mayisiqoqa iminikelo ingawutshinga umnikelo wakho. Lapha ethempelini omunye umama ubesebenza njengoba nisebenza nje boma. Uthi uthelele wabona ebuhleni iminikelo iyaqoqa ifakwe ezikhwameni zeStandard Bank. Unegama lomuntu wayesebuza ukuthi hawelamliphi. Uthi uShembe kuyena mntanami elakha likhi igama ngoba wena ulesine ubungalihambi ubungalinikeli futhi. Lalela ke mntanami unesikweletu okufanele usikhokhe muke wafa ungazange usikhokhe lesikweletu ngeke ubonane noShembe. Wavuka wakhuluma nomkhokheli wathi umkhokheli kuthiwe khokha kanjani wathi angazi wayelokhu eshaya washaya. Uthi kwathi ngomunye unyaka wayesephinde ebuya uShembe wathi mntanami sekusele u25 ukuze uqede isikweletu sakho. Wawukhokha lo 25 wayeseqhubeka njengokujwayelekile. Okusho ukuthi mawusebenza jwayela ukubonana nomkhokheli. Ukhiphe lokho enikukhipha ingakwazi kungakanani isikalo sakho. Ngoba nje ukusebenza nje imile lento ithi bese thwese thina inkosi ijokela emphefumulo yethu. Ngeke siphinde silethule. Shaya nawe. Mangabe uthi uyasebenza azi nawe uthi unesikweletu uqala manje uzama ukukhokha. Ngoba nje obuzwa lenkulumo nje inhlanhla ebhekene nawe nenhlanhla nje obuyizwa. Amen. Ngoba ungase ungafiki la kiwa khona uma ukuthi uzohamba unesikweletu. Ngoba isikweletu ezoba ingane zakho zingasazi. Ngiyabonga abangcwele. Isikhathi samshumayeli singanakali kodwa ke ngigqugquzela izinsizwa zibhinqe maziza endaweni kaNkulunkulu. Ngiyanicela insizwa nibhinqe ngoba nangu yena ungwaphi. Ubhinqiswe ngenkani akasayikhuluma. Ubhinqiswe ngenkani. Le ndaba yakhe wani kwinkonzo wafundela umshumayeli uNdwandwe umthandazo lapha eGlip. Mayefundela uNdwandwe umthandazo emcelile uNdwandwe ethi izwi lakhe lihle. Uma eselele ekhaya ubona abantu bahambe befuna endlini lezi kuhlalwa kuzona kwathiwa wayikhomba uNdwandwe engayazi nendlu yakhe. Kodwa sibonakalisweni wayikhomba ukuthi uhlala la lo muntu obefunda umthandazo. Ma befika babuza ukuthi wena ufunda umthandazo uthi mina impela. Bathi cha ufunde kahle umthandazo wahlabelela kahle. Manje kodwa watshela ubani ukuthi umthandazo ufunda umuntu ongalifakile ibheshu? Watshela ubani ukuthi umthandazo ufunda umuntu ongalifakile ibheshu?
Abaphasi bakho ke bayalile lenkonzo ezulwini ngoba bungalifakela ibheshu. Engizothi insizwa uma sinawo singahlobisi ngawo. Asiwafake ngoba njengoba eshila uShembe uthe uma sethe into uyayifuna. Lapha ekhaya thina ngo2016 besishadisa ugogo ozala umkhulu uMakwela. Kuthe kuzulesine ekhaya luzoshanela umshado ungesonto. Kwafika umama uMangcobo oganele kaNgidi uthi ngibonile singena la ekhaya. Ngithe mangishona esililini sethu safike sahlala bekhona ikhehla. Sezoqala inkonzo ngase ngithi umkhulu isilili senu singale. Uthi la selithi leli khehla mntanami ngiyakwazi lokho kodwa lezi ingane ezongishadisa mina zingibhinqisanga. Zibhinqisa unkosikazi wami kuphela. Angikwazi ukuya esililini samadoda ngoba ezulwini uma ungabhinqile uyafana nomuntu wesifazane. Angikwazi ke mina ukuwela ngiyohlala ngale emadodeni nginje. Wavuka ubaba wafana shona ebuhleni ayothenga imvunulo yasemoyeni. Amthengele umkhulu ukhokho wami njalo ozala umkhulu. Wawusulunga umshado wahamba kahle ayibonga Inkosi. Amen. Ngiyabonga Inkosi kusenekusweni. Amen. Yeah.